Umlando ngesibongo sakwaNsele. Abantu bakwaNsele bangabambo Nguni ngokwezigaba zabaNguni. Laba bantu bakwaNsele babuye babizwe ngokuthi bangabaseMangweni. Basekanye nabantu bakwaZane, abakwaHudla, abakwaCebekhulu, abakwaNdiweni kanye nabanye. UNsele okwaqanjwa ngaye-ke isibongo nguNsele wesibili indodana kaZikode kaNsele wokuqala. UNsele wesibili kuthiwa wayenomuzi ngaseHlobane, lowo muzi wawubizwa ngokuthi kukwaLinduthi. Kuhambe isikhathi-ke wagcina efudukile kuleya ndawo wayokwakha kwaNongoma, lapho efike akha khona umuzi waseNseleni. Lo muzi waseNseleni wabe wakhiwe ngasemfuleni uMsunduzi ezweni namuhla elingaphansi kwabaNtwana bakwaMandlakazi. Uzalo lwakhe kwaNongoma lube seluzibiza ngokuthi lungolwakwaNsele. UNsele wesibili wazala uZinyosi noMlwandle, uMlwandle wazala uGabade, uMhlahlo noMambiza. UMambiza wazala uSiyabukwa owayebuye aziwe ngelikaLudolo. Kwenye indlu uMambiza wazala uNqama. UGabade yena wazala uGoyimbe, uNqama yena wazala uHholoyi owazala uSosweyekile. Amadodana kaNsele wesibili oZinyosi noMlwandle bagcina bephumile kuyise bayokwakha kwezinye izindawo. UZinyosi-ke wahamba wayokwakha eShowe, kwathi uMlwandle yena waqhubeka nokuhlala kwaNongoma kodwa wagudla ngaseMsunduzi wenyukela ePhangode. UMlwandle yena-ke wayekhonzwe kakhulu yiSilo uCetshwayo esagcina simsusile ePhangode sayomakhisa kwaMzazela, khona kwaNongoma. Kuleya ndawo kwabe kunesihlahla esabe sinomthunzi omkhulu okwakuthi nxa iSilo uCetshwayo sivakashele esigodlweni sakwaGqikazi sifike siphumule kuwo. Sasiphumula uma siya noma sibuya khona kwaGqikazi. Inhloso yeSilo uCetshwayo yokwakhisa uMlwandle kwaMzazela kwabe kuwukuthi asibhekele leso sihlahla. UMlwandle kuleya ndawo wakha umuzi wakhe awubiza ngokuthi kuseMazimbandameni, kuyilapho azalela khona indodana yakhe uMambiza. UMambiza wakhula wakha umuzi wakhe awubiza ngokuthi kuseMthingoma, wazala uGabade owayebuthelwe ebuthweni leNgomamakhosi induna yalo okwabe kunguSigcwelegcwele Ngema. UGabade wayekhona eSandlwana mhla uZulu ehlula amaNgisi ngo-1878 mhlaka 22 kuMasingana. Uyise uMambiza yena wasala eMsebe ngenkathi kulwa uSuthu noMandlakazi. Laba bantu bakwaNsele namanje kunendawo abatholakala kuyo kwaNongoma, uma uqeda ukuwela nje iMfolozi emnyama. Leyo ndawo yaziwa ngokuthi kukwaNsele. Siyabonga ukuphela lapho-ke umlando wakwaNsele. Siphinde futhi sibonane kolandelayo umlando. Umakhaya Navisti igama.